Mbukeli la indabeni sithi asikwazise ukuthi uma ngabe uthenga ugesi oqhamuka ngqo eEskom uzoqala ukukhokha kakhudlwana kusukela kusasa njengoba iyenyuka intengo yawo nje. Ngokwezinkomba ze-Central Bank ukwenyuka kwentengo yogesi kusazoshaya kuzwele kakhulu kubathengi njengoba ngonyaka ozayo intengo yogesi izoba u14.5 wamaphesenti nangonyaka u2025 kuzobe kusenzima njengoba uzobe ulinganisela ku10.9 wamaphesenti. Usomnotho we-Efficient Group uqagula ukuthi ukumba eqolo kogesi kushabalalisa amathuba okwehla kwama-rates. Now, however, the possibility certainly is there that the Reserve Bank will not be in a position anymore to cut interest rates if we see another significant increase in the price of electricity. The best approach, of course, is not to increase electricity prices necessarily, but to create a more competitive environment, including the generation and distribution of electricity, and that will eventually lead to lower electricity prices for the consumer in South Africa, lower inflation, and of course, in the end, lower interest rates as well. Sizoqhubeka sizwele kakhulu isimo kubathengi bogesi njengoba nangonyaka ozayo izobe isakhuphukile intengo yokuthengwa kwawo. Kanti isikhungo ekuyisona esiqaphe ukulawula kwentengo yogesi iNational Energy Regulator isona esigunyaze uEskom ukuthi aqhubeke nalokhu. Ukwenyuka kogesi akwehli kahle kubathengi njengoba uhlelo lokucisha kwawo ngenhloso yokuwonga kulokhu kuqhubeke njalo nosekhinyabeze kakhulu umnotho wezwe. iEskom yaqhubeka nomzamo wayo wokwenyusa umthamo wamandla ogesi ukuthi utholakale ngokwezinga eliphezulu ngesikhathi ibhekene nokwenza kangcono isimo sayo samabhuku emali.